Ngiyaphila mkazi mfowethu njani wena? Hhayi wasebekhona abafana bakithi asebesigijima nayo inkulumo. Sanibonani. Sanibonani bafowethu. Ngiyabonga ukuthi nijoyine u-live wami kwase bewujoyinile. Kanza kwethu. Ngicela nje ukuthi ngiqale ngokubonga izolo bengikade ngi-advertise ukuthi ngiya ku-YouTube manje sivula i-channel ku-YouTube. Ngachaza ukuthi i-episode yokuqala esizoyiposta kuleyo channel izopostwa ngomhla ka-21 kuNovember kuyo le nyanga le. So kungijabulisayo ukuthi already sesinama-subscribers kuleya YouTube page kwaNkomondi. Cela niqhubeke bafethu niyi-support, ngiyanithembisa kubantu abangifollowayo nabantu abathanda i-content yami. I promise you guys. Ngizonikeza into engajwayele ukuyithola kubanye abantu abayibiza ngama-content creators. Uthini mfethu? Bhuti siyabonga amahla amazwe wanikeze ingane zesikole. Salute Mageba. Salute Mageba. So ngenza ukuthi bengisasho ngithi sivule i-YouTube page. Ngenza kwethu uma umuntu ongalithanda iqiniso. Lento ngifuna ukuyikhuluma kuse-early so that later on ngingalo ngiyichaze ebantwini abaningi. Uma umuntu ozaziyo ukuthi iqiniso awuzwani nalo. Stay away kuma site la uzobona khona ubuso bami. Ngoba unfortunately mina ngile content creator engancenga ukuthanda. Yabo leyo nto le angiswele uthando la ngiphila khona. So anginayo isikhathi sokuthi kuzomela ngikhulume izinto ezingelona iqiniso ngoba kumele mhlambe nginesa ama feelings abantu abathile. Angisebenzi kanjalo mina. Yabo angisebenzi kanjalo. Angizi ukukhuluma into ekungeyona ngoba ngifuna ukuthandeka. Khohlwa. Mina ngile ndodo ukuthi ngangcono ungizondela into engiyiyona kunokuthi ungithandele into engeyona. Mina ngiphila kanjalo. So seniyibonile mhlambe iscrub kuSurface khona la ku TikTok mangihlangana nani ningikhulisa ningenze ngibe nama-followers amaningi kanje yabo. So njengoba nikwazile ingane kwethu kungikhulisa kule platform yaka TikTok. Ngicela futhi nakhona ningikhulise ngale kule yaka YouTube yabo leyo nto. Kune-audience eningi esiyimisayo engale kwa YouTube. Nayo kumele siyisondeze kulezi inkulumo esiyikhulumayo. Yayibona leyo. Ebafethu. Ngicela ukunitshela lento le. Njengoba ngithi abantu abangazwani neqiniso, ngicela bengangifollow. Ngiyayimina leyo nto. I mean that. As much as ngiyafuna ama-followers nama-subscribers kwa YouTube, but mawuzazi ukuthi umuntu ongakwazi ukuhandle iqiniso, musuku ungifollowa ngoba uzohetheka and uzohetheka kabuhlungu uhethwa iqiniso. Yabo. Isikhathi sokuncenga abantu nokuncenga i-followership yabantu ebhedayo anginaso mina. Mina ngifuna ukuthi ama-followers ami abantu abahluzile ekhanda. Umuntu uzothi noma mhlawumbe engaboni ipoint noma engaboni into ngalendlela mina ngiyibona ngayo ang-engage ngendlela e-right. Ya understand angitshela ukuthi no Nkomondi mina ngiboni kanje bengibona kanje. Masa abantu ngihlezi ngisho lento angazi yonke into and angisoze ngivuke ngazi yonke into. Masa abantu sifunda kwabanye abantu. Nami it's not like yonke into engiyikhulumayo it's gospel truth yabo. Bakhona abantu abasengayi-oppose but as long as uzongi-oppose ngendlela egrand. Ukuthi umuntu uzoku-oppose la uzoku-oppose ngenhlamba mfethu akanayo nanento ebambekayo ngayikhuluma. I understand. Uzophikisa into ongayazi uyiphikisa ngenhlamba. Yabo mawunjalo anginaso isikhathi sokuphikisana nawe. Ngiyablocker mina. Excuse me. Anginayo energy yokuphikisana nabantu aba low minded.
iqiniso lemsulo lelo. Khona abantu abalow minded la ngaphandle, abanye bagqoke amajazi, abanye banemali yonke ongayicabanga, abanye abanazo zonke lezi zinto engiyibalayo, but abantu abalow minded bakhona kuwo wonke ama spectrum ongawacabanga. So mina angiphikisani nomuntu onengqondo emfishane. Sekulo kuyathukwana manje, kuyiwa back and forth, angiyena loyo muntu. Nakulama content creation angizelanga leyo nto. So I'm more than happy ukuhlangana nabantu okungathiwa mhlambe ababoni ngovo mina engibona ngalo i-content yami, but siphikisane ngendlela ematured man, yokwakhana. Lento ngihlale ngiyibona la, hayi. So yeah, uma umuntu ongalithanda iqiniso siyakucela nje kusase-early ungezi kwaNkomondo ku-YouTube, ngoba lapho uzoba nenkinga. Sobe sikhuluma ngento eziningi kulela page ingane zakwethu. Sikhuluma ngezinto ezenzakala emphakathini, ngezinto ezenzakala emndenini esiphuma kuyona, ngezinto ezenzakala wherever, ezis-impacta every day. I understand, whether siyathanda noma sithanda, yabo, ezis-affecta every day. So lezo izinto sobe sikhuluma ngazo kwi-page lami la ka-YouTube bafethu. Ngiyacela ukuthi ningifollowe lapha ku-YouTube. Kukhulu engimzela nako ku-YouTube. La ku-TikTok ngingasho ngithi bekuseyi-scrub ku-surface. Ngicela ningikhulisa ngale ku-YouTube, cause ngale ku-YouTube ngizobe ngilanda nabantu, some of my ex-colleagues, I understand, my former colleagues, okwabangani kimi, engibaziyo futhi ukuthi bashayelwe ekhanda, bahlakaniphile, I understand, abazobe bekhuluma into ene-value ozothi uma uyilalela uyizwe nawe ukuthi lo muntu ukhuluma into enengqondo. Yabo leyo, uma uphikisa, you are more than welcome ukuphikisa, but phikisa ngendlela e-right. Iloko nje ngikushoyo, hhayi ngiyinhlamba. Thina ubona okuhle, mina ngikufollowa for one reason, uphaka iqiniso elingavamile, elingasandile. Salute bona okuhle. Injalo mfowethu, yabo. So ngiyacela ngane zakwethu, i-page likhona already, silivulile ku-YouTube. Uma ungafika ubhale lapho ukuthi kwaNkomonde uzolithola i-page enjalo. Ningabe nilike ni-subscribe abafowethu kulabo abathanda i-content yami, yabo. Thina mfethu wami bakuxoshisa yini isibani. Guys, othi nginichazele kubo bonke laba abakhona njama. Lento ngiyi-address because hey, I get this question a lot. Bakuxoshisa yini isibani. Guys, lalelani la, isibani sami asikaze saba kwi-threat. Angazi ngaba part kokufa nokuphila kuthiwa ngizoxoshwa emsebenzini. It has never happened. I understand. Abantu bathanda ukublowa izinto out of proportion. Isibani nginaso si-safe, ngisasebenza, angaze ngaphazamiseka ndawo. I understand. And whatever yayiyikhwiri yayikhona, yayikhostwe lento engiyicabangayo, sikwadlule kukuyiphasa. Ngeke kulonke ngiyi-repeat-a kaningi. I understand. Ngiyasipana ngikrena manje ngibuya kwi-night shift, ngiqeda ukuvuka bengilele. I understand, ngi-off manje. So angazi ukuthi laba babenitshelile ngoba benitshele kona babetheni kahle. Umsebenzi wami awukazi uthikamezeke. Instead sisazokhula from umsebenzi wami. Yabo. Injalo ngane zawethu, ntshena laba ba-offline. Yeah, so Thimbo mfethu, angithi babona indlela okhulumayo. Ave u-talkative ndoda, yini uhlala wedwa, sithukuthise. Umuntu okhulumayo, umuntu ohlala yedwa onesithukuthezi. Ubokulalela into engiyikhulumayo Magivane. Ungayilaleli mhlambe ngehlo lokungangiboni kahle. Uyilalele ngokuvula amadlebe. You understand ukuthi lokhu talkative kwami emntwini ongekho ignorant kuyamakha umuntu, kuyawukhulisa nomqondo. Yabo leyo nto. And I always say this, guys, if i-content yami you don't find it interesting, ngiblock. Yabo, noma udlule kuma videos ami, angishodi ngawo. Ikhona i-target market engiyilethela lezi inkulumo online. If wena singameshani nawe, dlula.
yabo asishodi ngawe ngapha. Keith, your wisdom and your understanding is priceless, my brother. You need the educated ones to understand you. Ngiyabonga Keith Kazembe. Ngiyabonga sisi wami. Themba Manana, bhuti omdala. Salute Themba. Uyakhulisana kodwa bhuti. Salute Themba. Vuyiswa bhuti, we need you. Salute Vuyiswa. Yeah, bafethu ngicela nitshene nalaba aba-offline ne ukuthi uNkomondi mawungayithandi icontent yakhe yabo zisize ngiblock angishodi ngawe. Nginayo i-target market yabantu abalalela izinto engiyikhulumayo nezifike zithola indawo enhlizweni zabo. Yabo wena if you feel like ngimningi efonini yakho ngikhuluma njalo with pleasure. Kubantu abangifollowayo angishodi ngawe. Ngibloke uphume kimi. Ulandele laba obathandayo. Asincengi ukulandelwa thina ngapha bafethu. Yabo abantu abanengqondo eziphapheme abazosilalela thina. Akuthina sonke impilo yethu structured around utshwala nama-narcotics nokulala nama-prostitutes. Yabo some of us impilo iya kumanye ama-boundaries nama-borders ngokucabanga nangokwenza. So if wena you don't find the content yami interesting, block me. Angishodi ngawo. Simple. Tony, you always give best advices every time. Keep it up. Salute, Tony. Salute, Tony. Yeah, Makivani. Injalo, Makivani. Asicabanga kodwa I don't think uyikhuluma in a bad light lento uyikhuluma. But sengiyasho nje to each and every person. Yabo ozofuna ukuthi hey kwasho kwacima. Nibatshele guys uNkomondi akanankinga nimblock. Akaze nje uzoncenga ngama-likes nama-followers. Hayi. Bakhona abantu abayizwayo into ayikhulumayo. Labo ibona bazomlalela. Simple. So ngani zakwethu yiloko bengikusho. Sine page manje elika YouTube. Ngicela nilifollow kwaNkomondi. Episode yokuqala siyidropha nge-21 November. Ngicabanga bekuyi next week. Yeah. Akukuningi engizokusho. Nginganipha nje imizuzu embalwa bafethu ukuthi ukuxoxa nami nifunde nama-comments. Abafuna ukungena kwi-panel bengangena kwi-panel. Basha abafisa ukukusho. Yeah, for few minutes besingenza. Siqale ngoba Pet DJ. Bengicela ukubuza nge-case kaKeth Madlala ukuthi igcine kuphi. Ngiyithanda le content wawuyenzile. Oh man. Hey. Ubani lo Pet? Hey Pet. Leyo content leyo yangifaka ezinye izinto. But sisazoqhubeka siyiphushe. Stay tuned Pet. Ngisazowakhanda amavideo kwanamhlanje I think post ivideo YouTube. Ngizowakhanda so yeah. Stay tuned, Pet. Enye into bafowethu ne ngihlezi ngisho lento nesazoloku ngisho uma ufollowa mina awukwazi ukuthi ungaba nenkinga ye-low esteem bro. Ufollowa mina uba imali besengiyona. Nolithando. Hayi njani. Unjani Nolithando? Ndiyaphila khona njani wena? Ungene kanjani nga-acceptanga? Hayi na andiyazi because ndibona i-request. I'm like, yo, I just entered. Ubukade umamele live okanye iziphosile nje?
No, I just joined your live immediately after I joined. Yeah, and Veza invite, and then nam da accept accidentally. So ibisa yenza lando. Then I was like, let me just greet, and then I will leave because I wasn't intending on even joining. Ngiyabonga kakhulu sister. Siyaphila ngapha kwankomoya. Okay, no, that's good. Enkosi. Yeah, bafethu. Bengisasho ne. Mina mawuyifollower lami, uthi uthanda icontent yami, ulalela icontent yami, make no mistake, awukwazi ukuthi ungajika ube lenkinga yokuyinyeza noma yokuyibukela phansi. Ngiyakutshela. Because mina ngi-out efana nawe. Sister wami, ngi-out like angihlukile that much njengawe. Istruggle ophila kusona sihlukile struggle engiphila kusona. Yabo leyo nto leyo. So whatever nayo ngaphakathi kuwena ekushisayo, go for it man. Angiphume kulo mqondo ukuthi abantu bazothini, abantu bacabangana ngawe. Do you, be you. Uzobona into eningi zokulandela mfowethu. Yabo leyo nto. Most yenu nilama potentials axa kusathane. Inkinga ni suffer from i-low self-esteem bafana. Unabanye benda abangavula uTikTok usaphase ngisho le following enginayo. Ya understand. Mhlambe ngithi nginetalent or ngeskill onaso, yabo. But ngenxa yokuthi unenkinga ye low self-esteem, uyibukela phansi. Uyofunga irealizeanga ne-full potential yakho. Xoxela. Uloku unendaba nokuthi abantu bazothina, abantu bacabangani ngawe. In case ungekho aware, sonke siyi-result yocansi olungaphephile. And sonke siphilela ukufa. At some point sizofa sonke. Yimi uwe lo ngibukayo ngesiphili ngona phakade la. So indaba ukuthi ubani ucabangani ngawe, ubani uzizwa kanjani ngawe, phuma kulawo ma chains. Ngoba yiyo abambezela idestiny yakho. Ngabo kude nempilo lokuthi mina ngangiyintswempu ngokuthi ukube ngenza ukuthi ukuba account khona bangazange bathi ukube abenze into kwakumele bayenze. The rest is history. Yingawo uzothi mawubona abanye abantu abaphumelela ngaphe kwakho entweni mhlambe kwawena oyaziyo okwaziyo ukuyenza ubadlela umona ngoba ubulawa i-inferior complex. Phuma kuleyo shadow yokuba inferior, phuma, face umhlaba. Sonke siyi-result yocansi olungaphephile bafana bakithi. Akekho umuntu ongcono kunawe. Khuluma nawe wena ungilalele. Ngawo ukuthi ulala emkhukhwini, ngaba ukuthi ulala endlini yodaka, ngawo ukuthi ulala laphi ku-mansion, siyafana. Akunamehluko la. Akekho ne-guarantee yokuthi yena kusasa engavuka ephila. Ungathi unama-million ebank bro, awukho guaranteed ukuthi kusasa lizobe linjani for you. Dala singcwaba ama-million ndoda. I understand. Dala singcwaba abantu abahluphekayo. Dala singcwaba abantu aba-average. Yabo leyo nto le. Akekho umuntu ongcono kunawe. Kwamina njengoba ngikhuluma la, angikho ngcono kunawe wena ongilalele la. Angikho ngcono nje ngalutho nawe. Mhlawumbe into engenza ukuthi kubukeke ngazathi kunomuntu ongcono kunawe, ithi ngikubreakele down lento. Mentality. Iyo eyenza kubukeke ngazathi kunabantu abangcono kunabanye abantu, because some people bayakwazi ukusebenzisa lento engaphakathi kwesikali la. Mentality is the key. Mawungaqala ushintshe mentality yakho manje, ne-approach yakho entweni ethile, trust me bro, uyobona, uyorealize ukuthi akunamuntu ongcono kunawe la. The only difference ekhona between abantu ukuthi mhlawumbe umuntu ngaba yilawo masentinyana, mhlawumbe anihlukanisayo amenze ebone ngazathi ungcono kunawe. But naye mathi uyastripha lawo masenti, leyo job title iyastrip, uthola ukuthi u-worse than wena. Mase kuthiwa sikhuluma iqiniso. Abanye bethu mina angidaliwe futhi ukuthi ngiyohlonipha ama-job titles, ngiyohlonipha ama-professions enwasebenzayo, ngiyohlonipha mhlawumbe imali onayo, angidaliwe kanjalo mina. I-poor man's mentality lento yokuhlonipha ama-assets nezimali zabantu. Some of us, myself,
I was blessed mina ukuthi after matric angazi ngaba independent, angazi ngaba independent, and angikwazi nokuhlupheka after matric. I understand mawukuthi bengihlupheka mhlawumbe bengihlushekiswa i-background yami yayingekho grand back then, but mina nje as a person angikwazi ukuhlupheka mina. Yabo imali futhi siyiphathile thina imali ndoda. I understand amavropass wagibelile, impahla ezibizayo, ugela abafresh, konke sikwenzile. Utshwala obubizayo, le mpilo le most enisebenzele ukuyiphila nje ama we've been there done that. Buza abantu abangaziyo, they will tell you. I've been there done that. Yabo. So angihloniphi mina ukuthi unani noma ubani. If i-character yakhe i-fucked up, ngizokwenza u-understand nje ukuthi fuck indaba yakhe ayikho. And mina ngilo muntu ukuthi masizwana siyazwana. And masingazwani angqeni ukuthi kwazeke ukuthi vele asizwani. Yebo le nto le ngidalwe kanjalo mina. It's a poor man's mentality ngiyanitshela namanje. Yabo le nto le yokuncenga ukuthandwa hayi. It's a poor man's mentality ngani zakuthi ngiyanitshela. Lento ukuthi wena uyoba i-ice boy, mina uthi ngitshele nje example nje elula. Kunentwana eziningi ezingilandela ngemuva ngeage engizazi close nami, ezinye zama doctor, ezinye zama lecture, ezinye zikuma spectrums ahlukene nje. You understand, abafowethu ba well off indlela yabo ne. Bonke labo bantu mangathiwa ngihleli nabo la bekutshela mina awuthi mawufika kimi mhlawumbe ngoba naku uDr Sibanibani sekuzomela manje kube nendlela engitreata ngayo as if mhlawumbe uyinto ethile ephekwe ekheke, hayi la kimi. Lobo doctor uyibona lapha la uqashwe khona, la usebenza khona, and wawublande lapha esikoleni ngoba ufuna ukushintsha impilo yakho. Mina kimi awuyena udoctor, umfowethu noma udadewethu engimaziyo okhulele phambi kwami, and ngizokutreata ngaleyo ndlela. Yabo angizikuzoba i-ice boy yentwana mina ngoba mhlawumbe ine-financial muscle engaphekwe yami. You understand? Dudu sengiyobiza umfana omncane ngobhuti. Hayi, sengiyobiza umfana omncane ngobhuti ngoba naku ngibona ubukhazikhazi. It's a poor man's mentality leyo nto. Ngqondo yabantu abahluphekayo leyo. Evethi ngaqala ukusebenza mina ngaba ne-force number ngina 18 years mina. Ngaqala ukuhola ukudlula wonke umuntu osestradini sami ngina 18 years chief. Ngaqala ukuthwala umndeni wami wonke ngina 18 years bro. Imali akusinto nje emahlweni ami. Ngofuna ngikutshela. Ingawoni ngizwa ngithi angihloniphi imali mina. Kangaka isideployer sibuya siphethe imali eserious. Sidla imali eserious. Then namhlanje sesizoqhamuka hayi bafethu hayi. It's a poor man, ingqondo yabantu abahluphekayo le. It's a poor man's mentality. Hlonipha ukuthi umuntu uyini. Hayi bafana. Most mina ontanga bami bathi behamba beyemavasithi ne, mina ngase ngikwazi ukuphatha inyoko. I understand. Ngase ngikwazi ukuphatha inyoko. Dala deploy sikhanda imali madoda. Then later on namhlanje in most yeni ninifundile namhlanje nifundiswa abantu abafana nathi. Abazali benu bebengazona lezi zinto enizona nini esenikwazi ukuyibhilidla namhlanje. Into engifuna ukuyisho bafethu kulaba bafethu abakhule bene low self esteem bahamba bayofunda namhlanje bacabanga ukuthi wonke umuntu abahlangana naye akayilutho. Ngifuna ukunitshela lento ukuthi ekhaya kini leyo qualification itholwe wena nalowo msebenzi watholwa wena.
Lokho akusho ukuthi untswempu ukudlula bonke abantu. Sengisho laba abasebenza umsebenzi ongaphansi kwestandard lo wakho ngokukhuluma kwakho. Most yenu niphume emaphoketheni ethu, niwo-doctor, ningamalawyer, niyo yonke lento le, kusebenza iy'mali zethu ukuthi nibe yilezo zinto. Thothe ekhaya kini wedwa naleyo profession nosebenza umsebenzi ohlakaniphile. I-vast majority yefamily yakho abantu abangafundile, abantu abasebenza imisebenzi ebhedayo, abantu abahluphekayo, but uzothi uma uphumela la kubantu ufuna ukubhilitila abantu ngokuthi wena uyini. Asikulande ekhaya kini sibone ifamily yonke ukuthi bayini. Ngashawa ungabona ihlazo tshela. Ngikhuluma nani leke ngithanda ukuthi mina ngifundile, mina ngcono, mina nginjani uyini wena? Khuluma nani. Most yenu, vast majority yenu yefamily yakho uthi iyalamba, iyahlupheka. Kwabazali bakho uzalwa abantu abahluphekayo, abangelutho. But ngoba nakho namhlanje le qualification nalo msebenzi uphethwe uwena. Sekumele sizwe ngawe, sekumele sikuhloniphe namhlanje. Ukahle wena. Kahle. Nohlonishwa yilabantu abanengqondo yabantu abahluphekayo. Not thina abafana. Nyala. Nyala mina, chitha nyala mina. Anyala mina bafana. Anyala mina bafana, hayi. Angisoze ngihloniphe umuntu. Ngihlonishiswa ukuthi uyini. Hola. Sapha. Yabona bafethu. Angazi kwenzakalani ngalo TikTok. Uvela ufaka abantu ngingazange ngi-accept umuntu. So I understand ukuthi khamba. Yabo. Zifundiseni nje nani bafethu. Nini eningilandelayo neningilalelayo zifundiseni bafethu. Zifundiseni. Yabo. Zifundiseni nje ukuthi umuntu uhlonipha i-character. Hola SR. Awuthiyama unjani? Baphile. Andi grand. Uyabona awuthiyama na. I wish ukuba abantu abaningi bangahlala bemamela live wakho. Uyabeka mfethu and into ezakhayo. Kuno live uvula ubona ukuthi hayi ababa useless. Abantu mabaka bahlala ku live wakho awuthiyama. Yabona into esikhulumayo mfethu izinto eziqondileyo. There's this guy kulento yama qualification lo mjita uyilawyer xa setsho lena uyathetha sithi mfethu uthola iqualification yakho bra nathi siyile esikolweni but apha kuyondawo yokuba sithini yabona inhlobo yokubana ithi xa inento nasekhaya iyahlukumeza iTV bukela amakhoyena if ufuna ukubukela generation mnganami mele kushintshwe ngoku uva umzali sithi makubukelwe lento ifuna ngo-SR you understand because of ibhatelwa nguwithi indima ithi i-DSTV hayi brangeke. Yeah, and enye into tata ndikuhlale emadevini enye into mfethu esimoshayo na SR yilento yokuthi yabo lento yokukhuliswa abazali abahluphekayo abane-mentality abantu abahluphekayo. Labo bazali banendlela yokuthi ingane mayikhula endlini le ngazathi yenza kangcono iyona ezonikezwa inhlonipho iyona esizowenziwa ngazathi ubaba noma umama wakulelo khaya yabo ngoba ikwazile ukulungisa umuzi ngoba ikwazile ukondla abazali sekumele ukuthi yona yonke into eyikhulumayo kulalelwe yona kulalelwa naseyibhede kwenziwa njalo iyalalelwa naxa ibhede. I understand mfethu laba abanye ngoba banamali bona ngisho bengakhuluma into eright kangakanani angeke bazwakali. And uyazi ukuthi most ama-black families SR iyofinga ngcwabana ama-siblings akhona ngenxa ye-favoritism ekhandwa abazali over imali. Uyayibona and-ke mnganami futhi eyanto bhuti wami iyenza ukuba abantwana noba bebekhula bevana just because of umzala unobandlululo ukubana okay wena uyasebenza ngcono kuze kuthiwa ngumdala kusukela lo umncinane because of kaloku i-breadwinner
uyabona, umphathele ukutya kwakhe phaya, ngumntana lona just because of uyondla apha ekhaya. Mnganam ngeke. Hayi bra, ndike ndiyibone laa nto emaxhegweni xa sigudukile. Mna ndisePretoria bra, ndiphangela apho. So xa sigudukile ufumaniseke uba awo maxhego, and kukho le nto ubana xa kuwa nemoto isilike uxokhile elafini bra, uyabona. Ufumaniseke kuthiwa molo bhuti, uyabona. Uvula uqonda uba mna ndiyabaxelela ndithi bras, nibadala kum. Ento endinazo zinto ezingaphela noba kunini, you understand. So ndibizeni ngegama because of ndim ofana ndithi bhuti because of nibadala kum, you understand, kwabadala. Ufumanise uba ngoku umntu ongutata uyakhakhazela, uyakuphakamisa uyomfa intlonipho. Hayi bra. Andizi kubethise nangenhloni loo nto tata. Yabo kushayisa nangamahloni ukuthi awukhami mina ile nto engishoyo-ke nje yami ukuthi angikwazi noma ngathi uyiphi profession shathi ushaya inyuko okudlula mina ukufika kuphi. Bra, mina intwana iyohlala iy'ntwana kum tata. Nami mnganami. Hayi nami. Iyohlala iy'ntwana bro. Hayi nami. And iGrootman whether linenyuko or alinanyuko liyohlalela iGrootman kimi. Simple bra. Indlela yokuphila mnganami leyo futhi ezokuphilisa uphila ixesha elide, understand. Uyabona, uthola ukuthi amajita la aphethe imali ayageza noye esipaneni. Mina ndike ndagezela kwenye igame. Ndiya le nto ke ne-police station. So ndandingahlambanga, so ndibona uba u-off, uphuma endlini uyokwenza loo nto yenza ukwenza izinto zam, ndifaka isidyambe, understand. So hayi ndifike ndipake ngasegeyithini ndingene. Bra, ndagezeleka. Yazi ndazithulela. Kanti oyi-1 uzoza phaa kuthi wafika mna ndiphaya emsebenzini. Kwabe kubethe sami isicathulo phaya. Wabebona futhi nabo bayandigobela pha. Ndambuza ndathi uyakhumbula ke mfethu, empilweni asenzi kanjalo undermine umuntu because of undermine ngendlela agqoke ngayo. Uyabona. Hlonipha omunye umuntu naye kusasa kuhlonipha, sihlonipha nini. Uyabona. But it goes a long way, respect ihlo. I-respect mnganami, i-respect. Goes a long way bro. Hayi yabona wena mnganami, mna ndiyazi ulive wakho ndiyangena ndidlale ndibe sekoneni. Hayi mnganami yakha. Qhubeka hlo wakhe. Ukuphi nePretoria sa? Ndise-Pretoria North of town. Hayi cheese. Ngiwo cheese. Yeah. Wena use-Cape Town mos ne? No, ngikhona around Gauteng, Midrand. Ayibona, ulapha nje mfondini. Lapha kufutshane ihlo. Man mfondini la. Esithubeni man. Singadibana Midrand manje ndisiza apho ixesha elininzi. Mhlawumbe kanye nasapha endleleni siyadibana nje yabona. Injalo. Mara ngoba sikhona la kuma social sothintana njalo. Hayi vele mnganami. Akuna stress bafu. Thanks much. Fifi. Good morning. How are you? I'm good. Ngiyaphila. Anilele kanti. Yazi ngisanda ukuvuka and I've literally just joined your live. So I'm not even sure what it is you're talking about. Oh, namhlanje ngena Fifi kahle i-topic yalo live ngikhuluma ngokuthi mina anginandaba ukuthi mfethu i-profession yami yomuntu iyini. Mina ngihlonipha i-persona or i-character yomuntu. Angihloniphi i-job title or imali noma ama-assets eza nomuntu. Yabo? Standard, yeah. Bengitshela abafowethu ukuthi for me it's a poor man's mentality ukuhlonipha ukuthi umuntu uyini noma ungani. Yabo leyo. True. Yeah. Abantu abayifundisa ukuthi mina nginalento ukuthi sisi wami uma umdala kunami whether unemali noma unamali kimi uyiGrootman noma uyisister regardless. Yeah. Ngizokuhlonipha ngendlela wena ongitreata ngayo, yabo? Yes. Angizukuhlonipha less because awunamali bese ngihlonipha more onemali. Emhlabeni wami ayisebenzi leyo nto leyo. So bengifuna ukufundisa abantu leyo nto ukuthi asiyekeni ukuhlonipha ama-titles abantu. I understand. Sihlonipha abantu direct. Inkulumo ihamba lapho mntama. Ngivumelana nawe, you know. Respect should be no respect of person. Like for example, i-COVID bengithanda ukucabanga ukuthi
you know, njengoba i-COVID ishayile the time it did, abantu abaningi bebazofunda isifundo yokuthi akekho ngcono kunomunye. Yebo. You understand? Umuntu umuntu, status is just exactly that. Status, title is just exactly that. Title. A title does not make a person. You understand? Imali, the same. At the end of the day, it's about humanity and just respecting all people across the board. Because ivili liyajiga. You understand? Namhlanje, you'll be this amazing person of great standing in society, but actually, after all is said and done, it means nothing, absolutely nothing. What you will be remembered for is how you treated people and what you did to contribute to society. You understand? That's what legacy yako will be remembered by, and legacy yako will be remembered by your successes. You understand? It's got, and that's got nothing to do with money. You know, it's got nothing to do with status. Njengoba wazi ngomonde, like, you know, umsebenzi engiwenzayo, this and that and the other. But I'm the sort of person, wokuthi umuntu mfethu ngiyamhlonipha isikhathi sokuyitshela anginaso, ngimuhle impela, nginenhliziyo enhle, but that does not make me better than anybody. You understand? So, for example, I'm the sort of person that I have no qualms whatsoever in telling the president and himself, ukuthi no, but president, ngicela sihloniphane. And it's because I don't see his status. Ngihlonipha iposition yakhe, ngiyahlonipha umsebenzi awenzayo, but ultimately ungumuntu njengami. You treat people how to treat you. You teach people how to treat you. Yabo lento enye yokuthi siyasaba, you know, saba abantu bese siyavumela nje ukuthi umuntu akhulume nathi in whatever way. You know, that is just so wrong. Oh, come on, nanku unhlanhla ufuna ukwazi, do you know the Rothschild family? Yeah. Ngiyazi Rothschild family. Yeah, well, it's one of the. And ngazi okuningi ngayo. Yeah, so they're one of the families that run the world, and also Trevor Manuel. Is it Trevor Manuel? Yeah, Trevor Manuel, I think, is a CEO, but uphethe title enzima kabi laphaya ka-Rothschild. He was bekwi Reserve Bank, I think, during is it Nelson Mandela or Thabo Mbeki's tenure? Both. One of those. Yeah. So yes, so he's one of them. You know, what's happening is not everything that we see is what it is. Usaselapho samcela ukuphazamisa kulobuza nge-Rothschild family ne ngisazoyikhanda i-content ekhuluma ngalama families lawa a create new world order ne. Yeah. Ngisazoyikhanda i-content about lawa ma-families nanokuthi ukuze umhlaba wonke usebenzise leli phepha ekuthiwa imali kweza kanjani, yabo leyo nto le. Yeah, nginayo knowledge about lezo zinto, ngisazoyikhanda i-content ngazo. Yeah, and also include Commander, you know, that Irandi has got 666. Yeah. Hold it in a certain way, and the all see an eye. You know, which a lot of people are not knowledgeable about. So anyway, going back to the topic of the day, you know, all of them, the Sisulus, the Tambos, the Mandelas, the Malemas, all these people, the Ramaphosa's, the Zumas, across the board, any government official, you know, as you know, I have interacted with these people, but rule number 1, respect. Respect a person, not a title. Nalabantu abafuna ukucindezela abanye abantu because of a title, a lot of them is because ngaphakathi ba empty akho muntu. You understand? So manje bazoyuza, that's why I mean nje from the
on set, I just set the record straight and say, listen, you don't talk to me like that. I respect you. As a result, I demand respect right back at me. I actually do not give two flying shit about your status, right? I care about your person, and that's that. So, like, my problem is allowing yourself to be used by someone who needs validation for their own issues, to validate themselves and fill their void. I'm not here. I was not put on this earth to be used by anybody. If you've got self-esteem issues, that's fine. We all have our own issues. We all have our own problems, but we need to deal with them outside of other people and not drag other people in to the extent that we become even evil about it. I mean, government officials, oh my gosh, it is really, really bad. It's like these slay queens, they have absolutely nothing. And so they need imali to cover up this void that they have in. A lot of them are really, really suffering, napagati. So and the other thing, comment that I wanted to add is that people will never forget how you made them feel the first time you met them or they met you. So again, respect goes a long way. You understand? Treat people with respect, not to gain anything back in return, but it goes a long way. It does work in your favor in the long run because people do not forget how you made them feel the first time they met you. So, I'll just leave it at that for now and let someone else talk. All right. Ave ngisikhalela lesilungu sakho Fifi. Okay. Daphne ngiyabonga kakhulu input yakho mntama. Athi sizwe uMahlathini. Khamba. Wethu kunjani bhuti? Ngigrand khamba nkazi. Mnandi bram. Hayi angikho kakhulu esihlokweni mfethu. Kodwa nje mfethu angazi noma sengizongena deep in personal life yakho kodwa ngiphatheke kabi nje. Angifuni ukukukhohlisa mfethu. Ngumuntu olandela ama-video akho isikhathi esiningi amaningi yabo. So ngelinye lamalanga angazi noma bewukwenye ishow abakuthathe kuyo omunye sisters for uzoxwayisa uhamba namaphoyisa kanje eDurban kuphi I'm not sure but was eDurban ukuthi khona la kugcine kuvela khona ukuthi uyele wasuspend emsebenzini about le video yenzile ngeuniform yomsebenzi mfethu manje ngifuna ukuzwa ukuthi namanje usestill suspended out yami. Okay, okwesibili ngiphendula lo mbuzo kulola Mahlathini. Othi ngicacise futhi lento. After le video iphumile ne kulabo abalalele ngicela nitshele nabanye. I-right le question oyibuza ayikho wrong dami. After le video iphumile angithi siya understand ukuthi wonke ama department kunama social media conduct asebenzayo. And another thing angisona spokesperson se department kwakungamele ngenze le video in uniform. Ngalokho kukodwa I had to be suspended. I understand, But kuleyo suspension suspension ingathini ngangikhokhelwa still ngokususpension ukuthi ke kwakumele ngithole uswazi oluncanyana lento and abaphathi bami it's not like babenenkinga ne-message ngangikhuluma into yaba inkinga ukuthi angilandelanga ama-protocol ukuze ngikhiphe message. So long story short long story short indaba ekuyipast leyo njengamanje sesayayina nalona abaphathi indaba isiyadlula. Ngiyabonga bhuti ngifuna nje ukuzwa nje mfethu ukuthi ezinye izinto ziyasifaka emaphutheni singaboni ukuthi sisephutheni kodwa nje
ibe seyangena deep elifini yakho but yazi uma uphazamiseke emsebenzini mfethu ezinye izinto zike zime uyabona uluze ne-concentration izinto ey'kanje so kodwa ngoba ubuyele esipano right out yami okunye nokunye sizolokhu sikuphila nje bengifuna ukuzwa leyo phathi mfowethu abengingekho okuningi ngiyajabula-ke mfowethu uma uthi emsebenzini uright yonke into ugcine usothile uyabona bengiwaridi ngokuthi awusasipani usamile uyayibona Sure. Hayi ngiyabonga ungawari kazi lama sekuyinto sisayayina leyo isiku-past tense. And thank ngiyabonga you for your concern yakho nawe. ngiyabonga mfowethu danko Salute. Sis Nelly, Kodwa sawubona, unjani mntama? ngiyaphila. Ngiyasizwa isihloko sanamhlanje. Singokuhloniphana, irregardless ukuthi umuntu usebenza kanjani. But firstly, I would love to ukuthi ngincome nje into yenza emphakathini. Sifundisekile with your content, na wonke ama-video afakayo, sifundisekile kakhulu. Leyo kuhloniphana mfethu. Kunale trend eqhubekayo yabantu besifazane going on strike and whatnot. Well, for me, there was a person ovele wangena too personal. Wathi why ngayijoyinanga, why ngayifakanga status in nani. Ngabuza mina ngathi with my case, did I get justice? Or is it only justice for important people? Ngambuza lo mbuzo lo. And the person obengilokhunja obengixina ngokuthi ngifake status is a cop. Okwakufanele ngabe ungisizile on my case. But akwenzekanga. Instead, I was the one owaye-threatenisho kwathiwa if anything happens to the suspect, I will get arrested. What was the nature of your case, this one? Umuntu wavele wasuka nje wang-assaulta wangishaya till ukuthi ngize ngingene esibhedlela. Boyfriend? No, I don't even know the person. Turns out yena bengistalker. Mina bengazi. He knows you from social media? No, it's someone wangasendlini. Someone angithi phela sikhulele elokishini sihlale elokishini, and it's someone who secretly admired me, kwaze kwathena into a stalker. Into yakhe yathena into ukuthi uthi wazama ukukhuluma nami masechaza in court, uthi wazama ukukhuluma nami ngamphendula kabi, as in like I'm not your type. Kind of thing. Ngasho ngathi okay, mhlambe kwakhulumeka kabi ngalonto, but it didn't give him a right ukuthi angenze kanje. Wakwazi ukuthi aphume bhuti enkantolo likhulu icala abaleke. Amaphoyisa ayinikezanga isikhathi ukuthi ayomfuna. Mina ngathola nje text message ukuthi icala livaliwe. After how long? That happened in 2022. Around March, bekuyiphasika nje ngaleso sikhathi. And then I just got a message from a police station ukuthi icala livaliwe. Ngabuza due to what? Into engifuna ukuyazi sisineli ngiyaxolisa ukuphazamisa. Umfowethu lo okuyena umenzi wobubi kulento. Sithini istatue sakhe ku society? Ujwayelene namaphoyisa, usebenzana nawo mhlambe, what's happening? Angena oqala put him assault. And I think ngathini mangibuka i-victim yakhe yangamuva kunami, ama features wakhe une-type yabantu abahlaselayo. Okay. Iphethini lento yakhe. And the lady really does look like me. Lo wama-assaulter before, she really does have ama features wami mangimbuka. And the other one also udila nje nabantu angazi ngathi basiyafana mina nabo, we have features afanayo. So una something against people who look like me. Yeah.
and So phela yabo nje manje kuthiwa I was rude ngale nto le yalo purple lo wakhona ohambayo. Like ngisho like ngihleli kumanje ngihleli angiyanga emsebenzini because I had an issue ngale nto le yokuthi kuthiwa ngigqoke lo purple. Ngithi mina justice for who? Sibe thina esihlala emalokishini singawutholi ujustice. Kokwazi kuyenzeka into ezikanje because if I can elaborate ngiyehlise ngiyaxolisa ukuphuma esihlokweni sakho but that's fine siswamkhulu. if ngingakuchazela ukuthi yahamba kanjani case iyonke. First of all, okay, he got arrested. Waphuma on the second day. I think the third day, yeah, waphuma the third day. And then the next thing, I was called in by an officer. Wangibizele office, and they tried like to ask me to take money and erase the case. Nga refuse that. Wangitshela emehlweni wathi uyijwayele lento lo muntu sesimjwayele lizovele lizophelile emoyeni lecala lakho uzokubona futhi nawe lokho. The next thing mina sengihlala eGoli manje ngise Chatsworth. Police station yase Chatsworth, and the person who threatened me, I'm sorry to mention names, is Lokunjan, station commander wakhona Mkhize. Owangithreatina wathi if my father acts upon Lokunjan ukuthi hlamba amhlasele uLokunjana like perpetrator lo wakhona, if ubaba wami angamhlasela uzoboshwa. Besiswa ngicela ukukutshela lento before siyakuthi akekho umuntu above umthetho la kwaloyo station commander lo in case engakaphaphami kahle akunamuntu ongapheka komthetho la leyo nto mina if ngathi unawo ama receipts abonakalayo for yona singayisa elsewhere mfana. I've got like there was pictures because I took pictures. Not that there is pictures. There is a case number. There is evidence, like njengoba bethi balivala icala because of lack of evidence. Kanjani ngilimele because ngangihamba icase icourt ngilimele. I have a doctor who testified ukuthi ngalimali esophagus due to izinto akade ezenza kumina. Sister, ungithinte ku-inbox ungidrophele inamba yakho ku-inbox so asikhulume madala side le. Okay, good things ngizokwenza njalo. Thank you so much. Because it really hurts me mangibona ukuthi okay, there are other people who tend to get justice, but thina lapha emalokishini mfethu akekho umuntu ongapheka umthetho siswami, and mawufuna ngikuprovele lokho hopefully masesikhuluma sesingesekho kulo live ngicela ungikhombise wonke ama receipts onawo ngayo le ndaba le singayisa phezulu bra singayisa. No, I'll do that. Yeah, I will do that. Mntama ngibhlungu into ekwenzakalele man, phephisa Kuzolunga but and masibona abantu abafana nawe la elokhunjeni sibe nalo ithemba. Abantu abasalandela umthetho to the book. Sibe nalo ithemba ngempela. Wenile yazini ngizokunqamula mntama sithatha omunye mina nawe ngicela nje ukuthi ungihlasele ku-inbox sikhuluma into ehamba mina nawe concerning. We'll do so but ngiyabonga kakhulu. Alright mntama. Cela ukuze sisijabu sawubona. Sanibonani bantu ngiyanibingelela. La khulunywa khona inhlupheko nezinkinga nokulimala nokuhlukunyezwa umthetho. Angingeke ngisale ngoba ngiyivictim enkulu. Makhona into ethiwa yivictim enkulu. Kumanje nje uyabona ngcono nami ngikuthinte kwi-inbox. Hey ngizifayithele i-case sebeyiwithdrawile ePinetown. Amaphoyisa aseMalvani leNdiya lalingihahabuza ngathi mina ocommit icrime. Uyabona mhla ka-29 ke May ngoba beliloku liyenza lento from February ngivule icala. Kwathi mhla ka-29 May la senda i-email
ikhona kodwa angisazi noma linayo lihackile yini. Ngase ngimane ngigxuma ngilifonela ngelento nge-WhatsApp. Ngacabanga ukuthi angikwazi ke phela nokurekhoda kodwa ngasebenzisa lenye ifoni ukuthi ngipress ngazi ukuthi uyabona ngenza iVN ngalirekhoda. Ukuthe ngabe selibuyisa into yokuthi icala liwithdrawile. Ngathinta uKZN complaints uyabona. Complaints Commission. Yeah, ayike ngaze ngasenda nayo le voice ukuthi lona ube ngitreat ngazi ukuthi mina ngicommit icrime and angiqali ukcomplaina ngalo leli India ngoba nakuqala ngacomplaina kwase kuba superior kuyena wafona ngazi noma kwaku station commander ngoba wayifona ngefoni yakhe ka WhatsApp. Hayi-ke ngithe kusenjalo-ke naleyo nto ngicomplaina khona ayizange ngisize ngalutho ngoba ngibone nale recording ayisaqhamuka. Kusho ukuthi bamtshela ngoba phela kufana ukuthi ureporter kobhululu bakhe. Kusho ukuthi bamtshela ayisekho la ifonini yami isimanga. Bonke abantu engangibathumelela ngithi awongibhekele le VN naku ngiqopha ngirekhodele liyaphoyisa lendi ayisekho. Kusho ukuthi ukwazile ukungena la ifonini yami. Manje ke kanti sengizwe into entsha ukuthi contact 205 ukuze ungene ezintweni kulento kuma phone omuntu kufanele uapply u205 yena uapplyele nini ke ukuthi angene kwifoni yami akhiphe lento engangimrekhode kuyona engihlukumeza kuyimina engireporte engivula icase ebhlungu kangaka lo owayengibhalisa istatement waye understanda ngohlobo olumangalisayo wayini ophethe station command wakhona lapha eThekwini lo esekufanele aphathe case omphenyi hayi ungizonda ngohlobo olumangalisayo kodwa ke it's obvious ngoba phela umuntu ocommit icrime kusho ukuthi uyisaziwa ileyo nto engiyifelayo ukuthi mina angilutho. So nje okuningi ngeke ngigeqa amagula la ngoba ngeke ngazi ukuthi who is who uyabona. Imina ukhiphe iVN irecording lengangimrecorda engihlukumeza manje ayisekho kwakumhla 29 yindaba bemprotector lo commit icrime ngoba iboss yakhe iyigqwetha uyabona. Noma ngireporta kuphi icase uyazi ummeli uze wagwazelwa ngimkhokhele ummeli wajika wangayingena indaba yami and angiqali ukubhekana nalenkinga yabameli ngangine Nigeria laligoloze emzini wami lifakwe illegally estate agent wasforger isignature yami uyezwa na waforger isignature yami wafaka le Nigeria lakhokha 3 months in advance mase ngibona ngingasakhokhi sengithi hayibo ngicela ninginike phela lease agreement ngibone ukuthi kanti mangithi ngiyabheka uforger signature umlungu omhlophe mangithi ngiyareporta ko estate agent board yindiya elalukhi work elaliphethe kwanyamalala kanjalo kwaphela kanjalo ngoba angilutho uyabona umthetho awusebenzeli thina esingelutho awusebenzeli ngisanda ukubona ushilo lo munye kade ngimbona ekhuluma indaba yakhe yokuboshelwa into engekho for 37 years what I was poor I couldn't fight the case because I was poor ngathi uyabona ke lo ngisecathulweni zakhe ngiyaxhashazwa kaningi amaphoyisa aye kwi-payroll ye-Nigeria alitshele kahle ukuthi hey ungaphumi la endlini wena ngeke kuthinte ngakakwenze lutho kwagcina kuboshwe mina ngiboshela umuzi wami ukuthi uyimina engilishayile ngathi ngifonela ubheka icele wathi ozolikhipha wena ngimkhiphe kanjani umgqonqonqo we-Nigeria omnyama odayisa idakamizwa ongekho emthethweni eSouth Africa wayenerecord wema ngicela ungiphindele la uthi wafonela uminister bheka icele yebo wathi ozolikhipha wena angisi i-cellphone straight yes nganikezwa umunye kushithi nje waye uthisha wami lo bhuti lona uyi-estate agent naye wayesethi hayi usuhlupheke kakhulu udlala abantu bethi bazolikhipha le Nigeria abalikhiphe ake uzame naye ngamsendela futhi lona message ubheka icele yonkulumo yalo thisha ngasuka ngangithatha ucingo ke ngangifona direct wathi ozomkhipha wena
uyezwa na? Hayi siphethwe ezweni mama ne. Yeah. Hayi mina ngivictim. Ngaphela ke nje imali ngoba kwakhona untombazana oyi-estate agent wasemlazi wathi hayi solikhipha thina somkhipha ngazana nejaji wathi wazana nejaji lizoyikhipha i-eviction letter. Hayi ke mfanele ukhokheleke ukuze akusize because indlu yami ayiwethi o 15,000 kwakufanele ngiyikhiphe ngoba manje ngangibona ukuthi naku ngizoluza indlu yami ewetha more than a million uyabona ngangikhathaza mangizwa kuthiwa nangwa wasiza uba nampa laba banama-security ngikhiphe ummeli wasemampondweni engamkhokhela imali wahamba oxhawulana nalo iNigeria uyezwa na emzini wami wajika lapho mangithumela abantu ngithi ake nihambe niyongizamela nilikhiphe athi hey nangu engifonela unkosikazi kaMr Sorenso ethi uthumela abantu ukuthi bazokukhipha hawo ngathi ukufonela kanjani ngoba wena ngiclient yakho njengoba uthe mina ngikukhokhelele ama-communication nama-email ebengiwasenda uzokukhokhela yini yena ngako ukuthi ufonelane naye hey hayi siphakathi kwi-corruption mane sidive deep kwi-corruption but engizokusho ma kumnandi ngoba ukhuluma isiZulu alikho iqile la ekhothe emhlanje kakhulu awumpela mina ngumZulu kuphaqa angizalelwe eJorge ngikhulele eJorge la ngikhona ngumsebenzi ngikhulele eJorge ngani yami yabo lana nje sengihleli nguJabu phakathi angizifihli uBhilo isibongo engishadele kusona uyabo nguJabu phakathi nje ngizalwa eHammersdale njeke nje naye umphathi lo osekhona manje naye ngamthinta ngathi naku ngiqashwa wayesethi woza uzovula icala kusho lo ke ovunguze izinto zavela obala zenkohlakalo angithi uyabona ngamfonela nini last year ngabo September or so ayishame wayesethi newoza uzovula icala ngamtshela nayi fraud ne theft almost 400,000 enguluzile ngani yami uyezwa acishe ngafa ngamelwa inhliziyo nganginto ongayazi uyazwa mangibona ngidriver la emgwaqweni ngihamba ngichipha izinyembezi uthi jebu mhlawumbe abelungu babecishe mhlawumbe bangibizele ukuthi i-road block ngoba mhlawumbe bazocabanga ukuthi ngizokwenza ingozi ngihamba ngikhala emgwaqweni akukho la ngaya khona ngathi ngizocela ukududuzwa ngizocela isupport ngama ngedwa manje ke bengibuza omunye ngikhuluma naye ngithi hey kufanele ngithi sithi teach us to pray Lord teach us to pray because how can I pray for this woman engangitshela lonke ubuhlungu bokuthi ngake ngahlalelwa yiNigerians endlini yami lu hijackile imuzi lingene fraudulently ngingalazi nangosi ngaze ngagcina ngiboshiwe ngimtshela lonke lolo sizi ngithi njengoba ubona lo muzi wami akukho ngisho ispoon konke kwantshontshwa ngangikhokha 5,000 rand a month ngikhokhela izinto ezintshontshiwe for 5 years konke lokho lo muntu wesifazana akangizwelanga did ngisho mercy so how can I pray abesethi umuntu usingaqalekisi makungisebenzela mina ukuqalekisa kungisebenzela because I've seen it I've seen kungisebenzela I've seen shame uNkulunkulu engisusela bona ama-giant ebusweni bomhlaba lo muntu wesifazane ke seyibuyile ke icase khona lo ngibhalele kahle kabi umphathi wabashushisi ngathi nje all I can say thank you ngamtshela ke ukuthi ke nalo phoyisa othi akaqale phansi enze i-comprehensive investigation akusizi ngoba against me ngizocela impela i-back up yakho ngani yami ngoba sengibhalele bonke abasemzansi ngibona ngathi ba prominent uyabona banganginika i-backup but I didn't find it uyabona but if sithola abantu abanjengani ngoba nokuthi lize liphume ngangila ko Facebook ngathola omunye ngayibeka indaba yami egroupini angisanoma kwakuput South African First kanti kuzoba khona udokotela oseCuba wase Maritzburg usho ukuthi wayifunda lapho wayesethi hayi xhumana nobani naye loyo wayizwa indaba yami yamsinda wathi xhumana ngagcina ngixhumene nalabe ADT uyabo laba bama truck yeah ngoba it was 2019 and 2020 ngibhekene nalenkingi ehleli mahala le Nigeria hayi kwagcina ephumileke
manje nami ngizoyifaka inamba yami la kuwena sixoxe nje okuningi mhlawumbe unganginikeza imigudu manje ngoba njoba leli cala sekucacile ukuthi beli-withdrawa nje bengekho isidingo sekuvele ngoba ngiye ngathumela i-message ngathi ngilele nje entathakusa I think it was going for Monday ngathi send i-message ka-NPA ngacabanga nje ukuthi NPA into engingazazi lezo but God gives us i-wisdom uyabona awumane nje mose ushayiwe ulale phansi uthi sekuphelele ngayisend i-message ngathola i-email how she was very quick to respond shame Elaine Harrison uyabona she was very quick to respond ngathumela zonke izinto ezofakazi manje kuthe senyamalele kusho ukuthi living naku-ke sengikwazi ukuthi ngaphinda futhi ngamvuselela wangixhumanisa ke nalabo angixhumanise bona hayi yavela iqiniso ungayibona ne-email evela kulo mphathi lo uthi hayi ufuna kuqalwe phansi kubhekwe i-statement ngithumela imali kulo estate agent ya uyabona into eyinjalo fanele umthetho ulimele iqiniso ngoba abanye abantu abayithathi nonsense ukuba ngangumfazi kasomatekisi angithi wayizotlalela la umkami lo umenzelana isilimo uthi ulungisa umuzi ungawulungisi ubudla imali yakhe or ukhazini wami bese kwenzakalani bese kwenzakalani ekugcineni phela kuyoba umuntu omubi uyayibona lonto uyayibona namanje this naka estate agent board kusho ukuthi lo boss wakhe ngoba naye uyindiya mina ngumuntu omnyama yena lo muntu osifazana uyi-mixed race kusho ukuthi kugwazelwene kwaxhunyana and uyindiya elummeli liranisha inkampani kwaxhunyana for the whole year lo waka estate agent board ngile ngicela i-update ashaya indiva ekugcineni after a year ukhipha isinqumo sokuthi hayi uyamclearisha lo kodwa ngikhombisa zonke izinto zokuthi ungiqolile uyabona ngoba yini kuyabribwa mawungenamandla ungenalutho ngisho ummeli engamkhokhela ujike kwabribwa uthe esuka wayesethi hayi ngicela ukukugadela mina indlu yakho angithi manje usiyabona ukuthi ngoba ngivulnerable yena kusho ukuthi wayizoyidla yonke le ndlu uyayizwa indaba hayibo abantu abayiyeke lento abayiyeke ngoba ngempela nayi email usecretary wakhe ngisendele ethi hayi thina usibona lana ukuthi singakugadela indlu yakho and ngeke sikucharge njengama-agent thina nje angithi manje kusho ukuthi bahlanganile nale agent bamtshelasho bathi u-vulnerable ngoba mina I've been through abantu aba-vulnerable ngisebenza ey'bhedlela abanye babethi sisuka le kaZulu nkosi yami kade ngagcina ukulethelwa ihlobo zami ukudla ngangipheka endlini yami ngipheka uphuthu nosikhona omunye umfana wathi ngikhalela ushadini ngiphekela phathusu nophuthu ngibaphakele u-vulnerable nami-ke ngi-vulnerable kubona kusho ukuthi nalo bahlalile nalo mmeli babona ukuthi hhayi uyabona leya ndlu ngayithathela wena uyabona babonile ukuthi hayi ikankomiso engiyilele inyoni enyamasi le manje noma sengimkhokheleke 5,800 akenzanga lutho yaphela nje indaba yami basazobulalana labantu yazi basazobulalana ngoba uzokwenza komunye uzokwenza komunye hey mamtshaba buke nginabo abangani bami abasebenza kumanye ama-arm of services njengabo bo-SEPS nakumanye ama-arm of services bakhona abafundi abangakuchushisa ma wena uzoshiya ama-contact akho ku-inbox wami okuningi sokukhuluma off live ne ngiyabonga kakhulu ngani yami ngiyabonga uyabona nje lento yokuthi niphumele kanje eshashalazini ku-social media uyasisiza thina ngoba sesihlale sicijisa amehlo njengoba ngisho ukuthi indlu yami yaphuma ikwerekwere ngenxa ka-social media ngaphumela eshashalazini ngathi ayibona-ke ungibhekene nenkinga waphendula loya mfana I think usaqualifya manje washo athi hayi xhumana nobani ngaxhumana-ke nale genge ye-MK kodwa kwangakabi le politician political party uyabona so-ke bangisiza-ke ngeza eDurban bayidudula ngaboshwa ngiboshelwa umuzi wami 15, 16, 17 December ka-2020
nalelo langeza futhi naleli Nigeria ngoba lalazi ukuthi li wrong lisebenzisa criminal justice ukuthi lihlale mahhala emzini wami. Wema engizokusho mina ngizophinda futhi njengoba ngishilo alikho iqilela ikhothe emhlani and ayekho umuntu ongapheka umthetho. Yeah, Bonke labenzi bobubi ne they will pay the price. isikhathi sabo bekumnandi le time bekwenza but Yes. ayikho into engapheli. Isikhathi esibhekane naso manje isikhathi sokuthi Yeah. abenzi bobubi labekade bemisuse ipower yabo for Yebo. ukucindezela abantu kuzophenduka manje bazombuleka njengempahla yembuzi. Yebo. Hayi sekuyakhona. Uyabona? So nje Ngoba manje so engingakusho ukuthi isitori sakho ngizwile and ngisho ukuthi bakhona nabanye abafowethu like abangani bami abangifollowayo abayizwayo lezi zinto. yes. Mhlawumbe uzozwa bengibuza mase ngiphumile la ukuthi endoda uphelele phi naloya mama ithini indaba yakho. Then ngizabazi ukuthi ubani engimgaya leyo case asebenze ngakho. Bakhona abantu abagude esipanini sabo. Njengale ngane engizwayo nje angazi uShaswetho kubla khuluma ngayo Neli noma ilo seThekwini. Yeah, isiLosithekwini lo sithini. Uyabona ngoba phela iMalvan neChaswet iyithupha kwakelena. Ila ngaboshwa khona ke mina eShaswet. Cabanga. Ngangathandazi kanje ngisho ukudla ngamane ngathi switch off, ngangaphuza amanzi, ngangaphuza kudla. Yeah, ngamfuna eSonoktholo. Ngangena kwelinye igiya. Angithembi ukuthi leli yakwerekwere kusalihambela kahle. Cha. Ngeke ulihambele. Cha. Ngiyabonga. Angeke ngiqhubeke ngisebenze. Alright Ntombendala ngibonga kakhulu isitori sakho sishare nathi uzoqhubeka usixhumane nathi ku-inbox ne. Kahle kakhulu. Thank you. Salute Oledi. Othi sizubani TP khamba kanjani mfowethu? Wemfethu ku-right khamba kanjani? Ngikrende TP. Wemfethu yazi sister wami lo sephumile sisijaba. Ngiyakubona la kuma comments ubhalile. Uyazi mfethu kodwa hayi ngizombamba eceleni, ngiyazi lapha kwakhe eyamasdeli kaBooktam Kwakule kusho ukuthi kunosisijaba ophesheya uyabo? Yeah, kodwa ngizombamba eceleni, nami ngilaphesheya ngimbamba kodwa eceleni. Alright guys lama. Nimsize madodo ngoba niseduze nanaye lapho sister nimsize futhi angadlala abafokazane nikhona TP. Wemfethu cabanga ekhasi baningi kanjani? Yabona isitori sakho esikhulumile. Abekade lento yalunga. Madoda ayilungise nangu naye ngiyambona ephendula la ukuthi niyazana. Bafethu umuntu ngabantu asibambisaneni. Lemphakathi mfethu. Yeah, somsiza mfethu. Yeah, kungadlali futhi even wesokungikhalisayo izayi indoda. Hayi. Cabanga bethe ekhaya sibaningi abafana mfethu uzathi asolikhipha ekseni. Kunana matekisi ekhaya uyabo nje kube nje wakhuluma hayi. Nangesho la uthi awumthinte please. Yeah. Live program ngicela umthinte usister athole usizo mina. Ngizomthinta futhi ngiyabonga kakhulu. Alright Thibo sharp fethu. Okay. Sharp. Bafethu sengizophuma kulo live ne ngik-enjoyile ukukhuluma nani. Before ngiphuma kulo live ngicela ukushiya leli gama kunina. Nganza kwethu ngivula iYouTube page. Kule YouTube page ngiyivulela ukuthi abantu abafana nami nawe abangenayo ivoice ezwakalayo kwi-society, abantu abanezitori ezifana nezomamjabu kanje, abantu abanenkinga ezifana nezikasisi wami lo owashawa umuntu wayemstalker, I understand. Labo le platform engiyivula ku YouTube, i-platform yokuthi sikhulume ngeenkinga esinazo and i-platform yokuthi sitheklishe izinkulumo nezinkinga esinazo. Kune page engilivulile liku YouTube ikwankomonde igama lakhona kwaNkomonde. Episode yokuqala sizoyiposta ngomhla ka-21 November. Nganza kwethu laphana siyakhulisana, siyafundisana, siyakhana and asigcini ngokukhuluma on air kuphela, asigcini ngokukhuluma ko YouTube kuphela, estradini sotholakala. Yeah, understand. Isandla sethu sozwakala estradini. Yeah, understand. And bafethu before ngivale lo live ne ngicela ukunitshela lento whether usister noma uyi-out kubalekile ukuthi ube necompetence ye-firearm.
kubalekile ukuthi ube ne-firearm as a grown up, I understand, as umuntu oyi-adult ingane zakwethu kubalekile ukuthi ube ne-firearm training ukuze kwesinye isikhathi abafokazana bengadlaleli kuwena noma bethi bayazama ukudlalela kuwena bazi ukuthi uyakwazi ukuretaliate now. I understand mfowethu. So i-firearm training bafethu into crucial le kusamele futhi siyibeke emahlweni abantu bazi ukuthi leyo nto i-necessity ku-community. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu ngama-comment positive nonke noma inkinga mangikhuluma noma mangilalela ngikwazi ukufunda ama-comments ngoba ngiyadistracteka but ngiyabona ukuthi it's nothing but love. Yabona leyo nto leyo ngiya-enjoy into eningipha yona guys. So ngicela ngibonile senginama-subscribers awu-20 something already singakaposti lutho lapha kwaNkomondi. Guys keep it up. Ngicela nibe ni-subscribe ningifollowe ku-YouTube. Trust me angeke ngini-disappoint. Kukhulu isiza nakho. Kukhulu content wise ivele sizoyiletha kunina nabantu. Yabona leyo nto leyo. And one thing engizokuthembisa yona angiyona le content creator yogcina ngokukhuluma. Ngikhona ngideep. I understand the strategy ngikhona angigcini ngokukhuluma kuphela. So nanokuthini lezi ikole engihambelayo engikhulumayo kuzona and everything angingagcini ngokukhuluma. Kumele ngibe nama resources nakhona engiwalethayo kulezo ikole. Kodwa nginethemba and nginokukholwa ukuthi ngoba ngifollow abantu abaphusile emqondweni iningi labo ngiyokwazi ukusizakala kuleyo ndawo ngisiza abanye abantu nami. Yabo leyo nto le umuntu ngabantu ngane zakwethu. Uyabadinga abantu as much as nabo abantu bekudinga. I understand siyadingana la emhlabeni and akekho umuntu ongcono kunomunye umuntu. Mina ngane zakwethu ningahloniphi ukuthi nihlonipha ujele noma nihloniphani. Hlonipha usipho esihle wakwaNkomondi. Hlonipha i-character, hlonipha i-persona. I understand. Mina ngifuna umuntu uthiwa mhlawumbe uyangihlonipha noma uyangilalela because of indawo engisebenza kuyona. No. Or because of imoto engiyidriver or because of izinto engiyi-affordayo. No. Awukwazi ukungilokhuza ukungibuka ngalelo lihlo ngoba nami ngibabuka abantu ngalelo lihlo. Yabo umuntu ngabantu. Ngithanda nonke ingane zakwethu. uNkulunkulu abe nani. Salute.